manje yena. Ngithanda sis. Ngiyaphila manje. Siyaphila yebo. Wala. Lo kanomusa. Kakhulu. Uyabona mdala kanjani? Ngicela into abangifake yona ngiyeza ukuthi into abangifake nesandleni. Hayi wena unanomusa. Ngathi umuntu omuhle kanje umbiza ngendulo. Kohlakele. Usana drop-in kusasa? Yes. Umuntu njani mina ngathi ngempela labo thisha manje noma yini phela abantu bangabe bayasho umuntu benomembezo. Asho ukuthi ubiza izibizo. Angazi ngisayiliste into ngengane zesikole yonke lento le. Oluhidwe lo shona le phansi lo. Ubaba yini? Ilist yasesikoleni kaGomora. Konje ukamala ngophasile. Eklasini elisha. Hayi ke phela kube uthi nje makashe bengazi umuntu umneshitshela kwenye iclass bese kubuye Awu makatha. Angcono ukuthi ufailile ke kanti mangabe kunje. Angcono ukuthi uvile wafaila. Manje uphasa kakhulu ukuthi sengizobhalela amaphepha. Ithishu. Baze bayichaza Ntombi bathi supply. Bayakhetha ngitshela bayakhetha bayakwazi abakufunayo. Sizwa sizwa ngabo manje. Hayibo. Hayi umembeso uqinisile. Ngempela. Hayibo. Zisibhalo zithi kuthiwa Jambo. Inkinga phela ngikwazi nokwazi okunye kubhalwe nje ngalesi singisi sakhona la ngazi kwakasi. Futhi angifuna kumfonela Miss uyamazi na udelela kanjani. Intombaza singaxabana nje. Yena phela ungcono akasafani nalo kade efundisa lokho okudlule kodwa nje labo thisha balapha ngazi kanjani ngathi batsheleni. Bomakatha uyabona lethisha ukuthi lethisha kahle kusho ukuthi iu24. Kwaphela uyabona naye ebhaliwe lapha phezulu iu2ply. Naye enye la izasethwa i-toilet paper futhi ewu12. Hayi bacizelelele lapho le amathishu. Hayi abadlali ngempela. Njoba beze babhala bathi bafuna lawaqinile hayi lo mawuthi isandla sale phakathi. Ezikoleni ngempela amathisha wasakhishwa uhulumeni athengwa yithi kahle. Ngathi njalo nje. Ngoba manje angazi nami sengenze njani. Ikho ngithi ke awungiphathisele ngokuze ngizophuma ekukhulumeni amantombazana afundisa lapha ndo yawazi nje onke ayadeleli. Bomakatha Lona nje angifuna ukuthi azaqala zangijwayele kahle ngoba umiso omusha esingamazi esingamjwayele. Futhi yabona nje waphela ngingedwa lapho ukhuluwe ngekho. Sonke leso ibhekene nami. Hayi ngikubona konke kwamathisha angaka nalamaphepha abo lama A4 lawo 100. Hayibo Bangabhala ngisho isikalo ukuthi awabe ngaka. Baze baphinde kabili. Hayibo wena kuyafiwa njoba ngitshela. Uyazi ukuthi ngikutshela ufuna wenze njani? Yabona uma wathengile azabe emabili njengoba bewabhalile. Funa elinye ulihambise manje. Ulibeke lelinye iphakethe. Ulihambise ngoJune noma ulihambise ngoJuly maqala uJuly uhambise. Phela nezinye izingane zobe ziwaphethe kanti kuzobe kuphotocopyelwa yena yedwa nini usenzani kangaka fana nayo lento yamathishu kanti uyena yedwa nozobe esindaba ngoba nabanye bazobe esindaba phela sihlala lapha nabo wothisha basindaba ngawo lamathishu ungiphatheleke sisi la ayingeke mali ayizukwanela nawe uyabona phela njengoba kade sibabaza nawe nje la imali nani masisi usuka webala webani hawu 150 phela lona uqhobelana nabo wenzani lobo bla imali le 9 rand 159 rand kungani kuze kube 159 rand angizovuka uzobe uvele uyothenga nawe Athi ishumi la phakathi wenza kwa 150 indaba kubo 159 ubathi uzokhalela ishumi uzohlanga vele into uvele uzobe uyothenga ngithi nabona uzohlanganisa nje uthi angihlanganisi lutho yini ngizothenga okuthengekayo ongekho ngizophi yabona wena uyabona sokuqala isicefe sakho kanti yini masibisi ekephi inkinga angithi ngiyagcwalisa uzobe ungigcwalisela nje ngalowo madlana encane awuthi ngifuna bafuna ushaqaleni phela ukuthi imali iyashota ungazongigebenga uyangigebenga manje usoqhamusa uzokhipha imali encane usuyangigebenga manje yabo usazongabe namathishu ngiyamanyala nje vele nomona nje nakho ngizongabathengi kumanje nje awona ngisho imali ogibela edolobheni ngikhuluma lokudelela okukhulumayo futhi yazi lamathishu la masibisi ngathi ke ngiwabone la kwakho ngoba uyabona cha iwo bheka ngala ukuthi ukuwabona elokhuzeni awami la awona wasesikoleni sakho sezomntanami uwaye ngabe amapaki ahlukene uba kuba amapaki awu hayibo awumasibisi kahle nomkhobholo kanti sikhipha kangaka nawo vele nawo wematha awuswavulelani ke lawo angizwanga ushosho musengavulana ufuna unalawa kanjena vele angithi uyabona nje la sekushoda la mbali mina ngizovele ngenze njani
Kube uthi usuzothenga lawa amanye azogcwalisayo. Uyabona? Ngeke phela uthenge Umazi phansi masifisona sengakhathala ukuhlushwa wena. Yini? Wena sengakhathala nje isicephe sokuhlushwa wena. Ayuthi lapho usuthatha. Kade la nibhizi nidla amasavana la nehlane enyoka niqhumiso cricket. Ngakubuza ngathi niqhumiso cricket nje into zabantwana besikole senizithengile. Wathi hayi bafike nongoneni niqhumisana usenze islima la engathi uhlanye. Lothi ingane niqhumiso cricket. Uzenza uhlanye. Ayisakho manje imali yamalokhu uzayo. Cha, masibisi. Izinto zomntwana esikole ayisekho. Yabo njengoba ngithatha la. Sengibalile. Usuzothenga usisi kuphela. Ngeke usakhala ngemali. Awuyanakudala. Usuyakhala futhi. Angisena la masifisi wakudala lo mampompano ngathi ungathana nqondo kahle. Ngiphulela wena. Uyabona mothasa uphulela mina ngiphulela. Angeke usathenga amathisha amane ngithi yabo njengoba belapha. Uyabona nje mothasa lawo. Usuzothenga u6 kuphela. Ngizothenga iphakethe eligcwele phela ngeke ngithenga u6. Kanjani? Angisadingi iphakethe angisase khona la. Kulungile. Uzothenga lawa amanye. Kulungile usalidinga iphakethe kulungile vele mina. Akhona vele nje namanye la. Kuleka vele mina yothe awami. Abona ingane esikole anginamntwana ofundayo mina. Angithi Obani ubunje amasibisi uNkulunkulu ekubusile ngamathishu. uNkulunkulu ebusile ngamathishu kube yazi uNkulunkulu. ubusise ba? Ubuse wena. Manje wena ungenaphi bona? Busisa nabanye phela kusho njalo uNkulunkulu ekubusile. Cha ngizutsholo wena ukuthi angenzeni ngamathishu wami. Awami ukuthi ngikwazi ukuzisindabela mina. Ave so akuzosindabisa isikole sikaGomora. Nangilona hawu. Kade nginondlala ngoDisemba ngakunikeza ilokuzana ukudla kwestockfell. Manje lona biso nalo lolo. Base siluphu biso liphelele. Ilona lolo. Wematha. Kanti lapha ke nabangabani lapha kwakho mangabani idla nidle ngathi izimbongolo zingene embileni. Niyafondla. UDisemba into ayizolo. Kade nginikeza stockfell ongaka. Ngakunikeza omathephe sobisa ontontoni. Awusekho. Hayi phela ngithi udlala wena. Usosilo usofuna ukufihla. Ufihle masibisi. Yini? Angizutshela wena into zakwami. Cha ngifuna ubisi. Mama nayo lothisha. Nesiqiniseko sokuthi mama nayo. Bye bye. Phela noma ungangile utuje la ke yodwa. Bye bye. Esobe sibambisa ngawo kwamanje usawuthenga amanye. Yabo lonto. Uthe uhamba nangithi? Angisahambi nawo ngithi phela usuyayishiya. Uyobambisa ke. Uyisela la makhabethe na. Ngaba u2 Hawi. Uqalile isiqephe sakho. Awuyamazi ugogo umusha kanjani? Angiqonda ukuthi uGomora uyaphi. Ngiyaphuma ngulube esakeni. Noma ngishona namanyala. Amanyala ami. Sengeke sisi lapho ithishu kube yilephindekile yabo lenhlobo yakho. Lenhlobo yakho lethu uma webamba iphindeke kabili kanje. Ngizoyithenga. Yabona. Udlala wena sazodlala ukufa. Ufuna usasa ngathi wami. Angizomlaya. Wena lethi listende kangaka ngathi nje kuyolotsholwa engathi umembeso thizeni. Ngizomlaya ngizothenga okuthengekayo okungaphuma kuphula. Ngaba ngadlala lo mfazi wakho mina. Ongaphuma angingeni ndawo. Angizalanga mntwana mina abantwana abadala abasebenza. Anganesicelo.